Sanibona, phinde nginibingelele nje ngalesi sikhathi, ngalo mzuzu, ngaleli hora. Hlezi nje kumnandi kwenkulu nemangalisayo intokozo ukuthi sihlangane ngezindaba ezinkulu zikaBaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, izindaba ezimnandi, izindaba eziwusizo, indaba ezisigqugquzelayo, izindaba ezisiphulukisayo, izindaba futhi ezinkulu uJehova uBaba ohlala ekhaya ezulwini asithandela ukuthi sizithole, asithandela ukuthi sizidle, ngoba lokhu kudla okumnandi komphefumulo uJehova athanda ukuthi sihlezi njalo sizondla ngakho, sihlezi njalo sizikhulisa ngakho, sihlezi njalo siziphulukisa ngakho. So sizocela nje sikwisihloko esithi hlolani omoya, hlolani omoya. Yazi ukuthi le ndaba yokuthi singabantu siphila ezweni lemimoya kodwa esisenyameni kulona, indaba enkulu kakhulu bantu bakaNkulunkulu. We are spiritual beings, siyimimoya thina uqobo lwethu, siyimimoya thina ngaphakathi kuthina, kodwa njengoba sihleli enyameni kuzoba nokwenzeka ukuthi imimoya ekhona around ikwazi ukuthi izitholele intuba noma ikwazi ukuthi ifinyelele kuthina, because thina we do not understand ukuthi yona ifunctiona kanjani, isebenza kanjani, yenza ini, ngayiphi indlela, ngaluphi uhlobo. So ngokwenza kwayo kanjalo elapho kugcina sesilahleka khona, sesiluthekisa khona. But the Lord uthanda ukuthi si-understande, uthanda ukuthi siqonde, futhi uthanda ukuthi ngaso sonke isikhathi sazi ukuthi kumele sihlezi sihlolisisa, sihlezi futhi siqaphelisisa izinto ezenzakalayo. And the most important thing ukuthi since singazi ukuthi imoya isebenza kanjani, since singazi ukuthi kwenzakalani ini kanjani ngasiphi isikhathi, the only thing esingayenza ukuthi sihlezi njalo sibuyela kuJehova, sihlezi njalo sikhuleka, sihlezi njalo sizinxusela. Abe sithi encwadini yabaseGalathiya chapter 5 uthi hambani ngokukamoya, ningahambi ngokwenyama, ukuze ningeze nafeza izinkanuko zenyama, because inyama ifuna okwayo okwenyama ngaso sonke isikhathi, kodwa umoya uhlezi ufuna okamoya. So kuyiqiniso ukuthi njengoba sisezweni lemimoya, siphila nolonke uhlobo esingalwazi, esingaluqondi, futhi olubusa ngezindlela eziningi ezehlukahlukene. Kufana noma uzoba, it's just like having a relationship with someone and uphinde ube ne-relationship nomunye nomunye, kanjalo kanjalo. The more you have these different relationships, wonke umuntu ubehave ngendlela yakhe, ngithi wonke umuntu wenza ngendlela yakhe, wonke umuntu futhi usezingeni lakhe, wonke umuntu ucabanga ngendlela yakhe, wonke umuntu futhi wenza ngendlela yakhe. So abantu abaningi, yazi into abake bangayiqondi, bangayi-understand ukuthi bayitshela ukuthi imoya ibusa ngendlela eyodwa, bayitshela ukuthi imoya, okay, shuthi umuntu unamadimoni kanjena, hayi, shuthi unemoya lo ngoba wenza kanje. No, imoya ihlukahlukene futhi isebenza ngendlela ezahlukahlukene, because you can't tell me ukuthi uguy mokade ujola noguy ona-35 uzobehave the same way noguy ona-40, because ona 35 uzobehavisa nje kumntwanyana, nona 29 uzobehavisa kumntwanyana kakhulu, but lona 40 uzobehavisa kumuntu omdala ozothi mina ngifuna ukukushada. So lento ikanje, at the end of the day we need to understand ukuthi imimoya have got different levels, inamazinga thizeni ngokwenyuka kwayo. It's just like us singabantu lapha emhlabeni, just like us ngeminyaka, just like us ngokwenza izinto, just like us ngokureacta nangokucabanga nanani. Nayo futhi ithanda ukwenza ngendlela yayo, in as much as iyodwa into esuke ifuna ukuyizuza, isuke ifunela umzimba, isuke ifunela ukuyibusela, ifuna ukuthi ikhule nayo ngendlela engakhula ngayo, but akuyona yonke efanayo. Amadimoni awalingani, amadimoni awafani, futhi abusa ngendlela ezingafani, ngama-levels a-different, ngamazinga angalingani ngaso sonke isikhathi. And kufana ncamashi nemimoya, ayilingani, kanti futhi ayenzi ngendlela eyodwa. Khona imoya okwazi ukuyixosha, there are spirits okwazi ukuthi uvele usixoshe kalula nje ukuthi ngegama likaJesu sivele sibaleke ispirit, sisuke ngaleso sikhathi. And kuye ngokuye kube nespirit esidinga ukuthi kuzile ukudla kuqala, aze asho uJesu ukuthi lo asho uJesu ukuthi lolu hlobo aluphumi ngaphandle kokuthi kukhulekwe, kuzilwe ukudla. So zonke izinhlobo zinama-levels nama-levels, but abantu they just think ukuthi uma ngithe nje ngegama likaJesu, hawu, sekuphume konke, uma ngithe nje ngegama likaJesu seku-right. But akugcini lapho. There are many many levels in the spiritual realm. We need to understand singabantu ukuthi in as much as kunama-levels amaningi, nathi thina abantu we need to be careful ukuthi All these levels of demons and spirits mezobusa noma ezokwenza whatever afuna ukuyenza ngemizimba yethu, thina senza njani, si-reacta kanjani? That is why, and especially when it comes to amakholwa, kubalulekile ukuthi njalo ukuzila ukudla kube into oyaziyo, kube into yakho, ukukhuleka into yakho, ukwenza intando kaNkulunkulu into yakho, futhi actually oyenza daily, because kubalulekile ukwazi ukuthi imimoya izodila kakhulu nabantu bakaNkulunkulu. Njengamanje siphila esikhathini lapho khona into enyanyekayo kwisitha noma kuSathane umuntu othi Jesu Jesu. Into enyanyekayo umuntu ophayo. Into enyanyekayo umuntu osizayo. Into enyanyekayo umuntu onothando. Into enyanyekayo umuntu obekezelayo. Into enyanyekayo into enhle. Into enyanyekayo injabulo. Into enyanyekayo ukuthula. And even the Bible says encwadini kaJakobe ukuthi uyakholwa wenza kahle. Namadimoni ayakholwa aze athuthumele. But there are demons akwazi ukuthi nawo alibize igama likaJesu. Mekubuthi ubiza igama likaJesu, oh shame man. Nami ngiyakwazi ukulibiza. If uSathane wakwazi ukuthi azinikeze yena igunya lokuthi akwazi ukuyolinga uJesu qobo lwakhe, umkhululi, umdali, umdala wensuku, akwazi ukuya kuyena ezinikeza yena igunya, wena you think ukuthi all the demons and spirits angavela anqobeke ngokuthi nje ngegama likaJesu? If ekwazi ukuzinikeza igunya lokuthi aziyele self kuNkulunkulu, ayomangala amangalela uJobe, wena utshela ukuthi kungavele nje yonke into ibe lula? Bantu baNkulunkulu, we need to understand ukuthi kuleli zwe sihleli kulona njengamanje akuyona into elula ngendlela esicabanga ngayo. Konke akukho lula ngale ndlela wena obona ngayo, ngale ndlela wena ufisa ukuthi kube lula ngayo, but it's way deeper than you can actually understand. So uma sizohlezi simi ngokuthi sizokhuleka nje futhi ukhuleke for just a second, imimoya ezokuhleka. And one thing uNkulunkulu that he mentioned ngokubhala lo myalezo nale ntshumayelo namhlanje ukuthi imimoya can see ukuthi wena leli gama laJesu olibizayo ukholwa kangakanani ukuthi uzokusiza. Leli gama likaJesu olibizayo ukholwa kanjani kangakanani uzokuphulukisa. Leli gama likaJesu olibizayo ukholwa kangakanani ukuthi uzoba nawe. And the demon can see ukuthi no man, ukukholwa kwakho kuyingcosana, ukukholwa kwakho kwesikhashana, ukukholwa kwakho kusikona, ukukholwa kwakho kuphelela la. And then bese leyibusela. And then bese leyibusela. Uthola ukuthi athi umuntu ngikhulekile ebusuku, siphinde sabuya futhi isilwane sazonkinya, ngazama ngathi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, saqhubeka kodwa sangikinya kunjalo. It is because wena vele deep within, number 1 uyesaba, number 2 awukholwa, number 3 ubiza igama likaJesu just because you heard kuthiwa ukuze ulwisane nale moya kumele uthi ngegama likaJesu. Ukuze ulwisane le moya esuke kuwe iqhele kuwe kumele uthi ngegama likaJesu. Kanti akuncikile lapho futhi akupheleli lapho bantu bakaNkulunkulu, but you need ukuthi uma uthi ngegama likaJesu ulibize ngokukholwa ukuthi ngiyaxosha ngempela manje demoni, ngiyaxosha ngempela manje moya, ngiyaxosha ngithi ngoJesu mina kuzokwenzeka. Uncamele ngisho ukufa uma ukuthi kanjani. But if usasaba ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, uzobona ukuthi awuyasaba lo, usaba nangalo leli gama lakhe aliphethe. Shame man. Qhubeke nqabashi, qhubeke bakwenze whatever abathanda ukuthi bakwenze yona. And sihlezi sazi bantu baNkulunkulu ukuthi amadimoni abona yonke into ekhona lapha emhlabeni. Ayabona umuntu okholwayo nomuntu ongakholwa. Ambona umuntu oza ngoba nakhe efuna usizo ngaleso sikhathi nomuntu ongalifuni usizo. Ambona umuntu oza sincerely because uza ngenhliziyo yonke ephelele. That is why uNkulunkulu wethi themba uJehova ngenhliziyo yakho yonke, ungenciko kwakho ukuqonda. Zaga 3 verse 5. Do not lean to your own understanding. That is why uKristu bethanda ukuthi sithembe kuyena ngayo yonke into. Uthulambile wazi ukuthi uyena ozokulethela ukudla. Ungayicabangeli ukuthi hayi yaza ngenze kanje. No. That is why I say inkathazo yanamhlanje yanele namhlanje. Do not worry about tomorrow. Do not worry ukuthi uzodlani kusasa. Do not worry ukuthi uzophuzani kusasa. Do not worry about anything eza kusasa, because I am the one who's going to be worried about that. Imina ozokhathazeka ngalokho. Wena nje hlala namhlanje ulinde uzondle ngezwi lami nje kuphela bese uthemba mina. And the Lord does wonders. uNkulunkulu uyakwenza ngempela and-ke uNkulunkulu-ke ongathembisi angafezi akafani nabantu. But yena izethembiso zakhe uzifeza zonke ngaso sonke isikhathi. So kusemqoka ukuthi sivikeleke bantu baNkulunkulu kule mimoya. And another thing I want to specify and mention ukuthi negama likaJesu uma ulibiza, izindebe zakho kumele zihlale njalo zihlambulukile. Kungabi izindebe ezihlala njalo zihleba, ezihlala njalo. I'm not saying ukuthi ukube asikwenzi. Yes, siyakwenza, siyafinyelela lapho, but ekwenzeni kwakho okubi, you need to come to a point lapho khona uzoxolisa. You need to come to a point lapho khona uzosurrender ukuthi yes, ngiphinde ngawaqamba amanga Nkosi, ngiyaxolisa kodwa kuwena namhlanje. Ngiphinde ngahleba kuwe Nkosi, ngiyaxolisa kuwena namhlanje. And then when you come to that point, that is when uKristu will forgive you, and then aphinde abuyele abeseduzane nawe, akunikeze ukuthula, aphinde futhi akusize kukona konke osuke kukhona kukuningi. Hlolani imimoya. Kahle kahle, when it comes to this topic, what I wanted to specify kakhulu, it is growing higher in the spiritual realm. You know, when you grow from realm to another realm, that is when spirits, they attack, they use everything, every way. And there's a spirit, uNkulunkulu kade ngifundisa sona kakhulu, which is a spirit of pride. But it's called spiritual pride, whereby when you grow spiritually and the Lord is teaching you many things, and when you do, you get to a point yabaFarisi nabaSadusi. Laba babamba umthetho bebambe bethe beze bethi kuJesu, why lo ephula isabatha, why lo enza kanje? Because bona sebebambile umthetho, sebephakeme, sebekhohliwe ukuthi kwenziwa okuhle ngaso sonke isikhathi, kwenziwa okulungile ngaso sonke isikhathi, kwenziwa ukutshengisa uthando ngaso sonke isikhathi. Asathi uKristu kwenziwe njani ke? Imbongolo yakho mayiboshiwe laphayana kuyisabatha, ngeke uze uyikhulule na? Kumele wenze njani? Ngenxa yokuthi kuyisabatha kumele ukubambisise lokho, uqine, ube stiff kuwona konke lokho. No, we're not supposed to do that, bantu baNkulunkulu. We're not supposed to behave like that, but kumele sihlezi ngaso sonke isikhathi sithobekile. Sithobekele intando kaNkulunkulu. And to people who are growing spiritually, who are fighting, be careful of the spirit of pride. Be careful of lo moya lo ozokhukhumalisa. Because into ozokuhlebela yona ukuthi wena ungcono kunabanye. Buka lo wenzani, buka uyona, buka ukuphula umthetho, buka wenza 1 2 no 3. Awudingi ukuhlala eduze kwabo, bangcolile labantu, they're so dirty, you are most holy. And uKristu esho kahle ukuthi uyedwa ongcwele, uyedwa omuhle. Thina siyizoni sonke lapha emhlabeni. And another thing, sihamba emhlabeni, we maneuver. How can you say you are holy if sonke sihamba lapha emhlabeni? I'm not saying ukuthi ubungcwele it's something that you cannot acquire, noma into ongeke uze uyibambe. But all I'm saying is that there must be love above everything. There must be love ngaphezu kwakho konke. Not your own sense of holiness. Ezoba inkinga futhi kusasa kwenza ukuthi abanye abantu babukele phansi nokuthi ubathathe ngenye indlela futhi. This spirit, what it does a lot to people, sikuphulisa noma sikuvisisa isithelo senyama esingukwalana nokwahlukana. Sikwehlukanisa nabantu, sikwenza ubale nani nani. And masuhlukanile, usuhlukene nabo, you're gonna be so isolated. You can even kill yourself. You can even do anything ungayenza ngempilo yakho because you are so isolated. This demon takes you to an isolation room. Mase sikubekela, it's just like nange-COVID. What they did kubantu babethi hlukanani. Bathi one-COVID akahlale lapha kuze kufaka ama-isolation room. Umuntu uyasatshwa. Imagine umuntu asatshwe. Imagine that kind of life. So there's this spirit, people, spirit of pride. Esibusayo, esigijimayo. So to whoever is growing spiritually, whoever is growing in Christ, there is a spirit that you must be careful of. There's a spirit of okuzikhukhumeza, okuba phezulu. There's a spirit of thinking you are most holy and thinking you are being led by the Holy Spirit, but you are led by the dark spirit. Because namadimoni ayalazi iBhayibheli, noSathane uyalazi iBhayibheli. He can tell you all the truth and you think you are preaching the truth and the truth edingwa abantu, but you are not. Or leso spirit sifike ngaleso sikhathi, sifike si-influence ukuthi no, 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 ungakwenzi ukuthi suka kulaba, you know, things like that. So you need to be careful of this kind of spirit. It's very dangerous, bantu baNkulunkulu. And the Lord said it ukuthi it's dangerous even ukudlula i-pride itself, because sona it's called spiritual pride. Ukuzikhukhumeza kwezikamoya. Imoya ke yakuthatha ikubeke, ikubeke la ithanda ukuthi ikubeke khona. Okusemqoka abantu baNkulunkulu ukuthi sikwazi ngesithi ukuthi sihlezi sizinikeza igunya, like I said, ey'ntweni ey'ningi. Nakubona bonke abantu ethanda ukunikeza igunya kubona. Because njengoba safika kuqala lapha emhlabeni, siyibona siyi-prince kakhulu, siyibona sikhukhumele kakhulu, siyibona singumnini mandla wonke, singusomandla. Ekumele sikwazi futhi ukuthi sona simelene nento ecebisa abantu okungukwazana noJesu. Because you know, if you know the Lord Jesus Christ, uba nezinto eziwu-two most powerful things: injabulo nokuthula, injabulo nokuthula. So silwisa lezo zinto lezo zoyi-two. Mengabe nje unenjabulo, you're gonna be fought with. Mengabe unokuthula, you're gonna be fought with. Because unokuthula wena, why nokuthula lo, why hlezi ejabulile, why hlezi ehleka lo, why hlezi ukuthi uzolwisa ngenxa yolokho. So nento ecebisa abantu okungukwazana noJesu, okunikeza imali enkulu engukuthola. So it's like you have all the money in the world if you've got these two things. Another thing, the reason why I say these spirits noma le mimoya isuke izibusela futhi ingenandaba. I quote nje from the Master's Voice Prophetic Blog lapho khona usisi wethu ethi asoke siyibuze one thing ngale mimoya ukuthi izozuzani bese sisiphucile lezi zinto esiphuca zona. Like for an example, let's say ushadile, ujabulile nomyeni wakho, ujabulile emndenini wakho, nijabulile nje, yonke into i-right ngani. If esefike wa-influence ukuthi nihlukane, wa-influence ukuthi laba basuke, noma wa-influence ukuthi nixabane or kwenzeke whatever engenzeka ngaleso sikhathi, mase se-influence-ile ngaleyo ndlela, wena uzothatha isinqumo ukuthi ngiyamdivosa, ngiyamshiya usibanibani. Wena obujabula kuleli khaya, wena umuzi wakho bukujabulisa, uphe ukudla okuthandayo, yonke into bujabula ngale ndlela. But if esen-influence-ile ukuthi nihlukane ngendlela eningahlukana ngayo, nihlakazeke emshadweni wenu, umbuzo omele uyibuze wona ukuthi amadimoni azomenzani umyeni wakho? Iwona azoshada naye? Azokwenza ini? Nothing. But you are the one ozoba usuphila impilo enesoro. Wena uzophila impilo ebuhlungu, awusajabulile. Because ubujabulisa ukuthi ubone iy'ngane zakho, umyeni wakho, nihleli endaweni nibumbene. Ubujabulisa izona zonke izinto ezikhona, nihleli kamnandi ninokuthula. But because sekufikile this kind of spirit sahlaba sehlukanisa umshado wa 30 years. Umyeni wakho akekho umuntu ozoshada naye. Ingane zakho akekho umuntu ozoyithanda. Akekho umuntu ozoba naye, ayikho into ezokwenzeka. But the only thing, wena uzozwela ubuhlungu. Wena ongesabi usaba naleya njabulo kade ubonayo lapha emzini wakho. So umbuzo uthi all these spirit, hayi ngoba nakho ezama ukuhlukanisa abantu so that ezobuza, cha ahlukanisele ukuthi ahleke nje kuphela. Ha, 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 ha. Mase sehlekile ajabule ukuthi oh vele sebehlukene sekuwukuthi nokuthi, and then so we need to understand abantu baNkulunkulu ukuthi ithina esidinganayo, ithina kumele sibambe qine, ithina kumele sibumbane, ithina kumele sithandane, singadlali le mimoya izama ukusehlukanisa, singadlali le mimoya izama ukuthi isiqedele yonke uhlobo lwenjabulo olukhona lapha emhlabeni, but siqine sibumbane ngaso sonke isikhathi. Ngoba only the ones ababumbene babambene kanje team thaqa, those are the only ones who can survive or who will survive. Because uma nibambene anihlukaniseki, but if you are scattered away, ngingamthola yedwa nalo, ngamthola yedwa nalo, ngamthola yedwa nalo, ngamthola yedwa. So we need to understand abantu baNkulunkulu ukuthi the devil is the hater of all good. Yikho kubalulekile ukuthi sihlole imimoya. Masubona nje ukuthi sekuyaxatshanwa ekhaya, ukuhlolisisa, sekunomoya ongekho right la. Masubona sekuyaliwa njalo ekhaya, nomoya ongekho right la. Sekuyaliwa njalo ebandleni, kuyahletshwana, khona umoya ongekho right la. Sekuyaliwa njalo emabandleni, abazalwane kukhulunywa ngomfundisi, sekunomoya wokwambuka la. Sekuyaliwa njalo, akusahlalelwana, sekuyahlinelana, sekuwukuthi nokuthi sekunomoya ongekho right la. Because kumele hlezi sibumbene singabantu emndenini, sithandane, sibungaze, sijabule, sihlale, sibonane, sixoxe ngezinkinga, sixoxe, sixazulule, sibe nalolo thando, nalolo bumbano, naleyo ntshisekelo, naleyo gqozu. But if we do not have that, then we are not showing the kind of love that uKristu wants us to show. Then we are allowing these spirits, le mimoya, ukuthi izibusele, because yona izonda ukuthula, yona izonda injabulo, yona izonda ukukhanya, yona izonda ukubumbana. Everything that has to do with uNkulunkulu, everything that has to do with uthando lwangampela lweqiniso. People, please understand me, angikhulumi ngalolu thando la 2 minutes, because I do not have any interest ngalo. Ngikhuluma ngothando langampela, uthando lokuhlangana, lokubumbana, lokuzwana, lokuxoxa, lokufonelana, lokukhumbuzana ukuthi siyathandana. That is the real love. If singenalo lolo thando lolo, sifana nensimbi encancathayo. So asihloneni imimoya. Iyangena emakhaya igcwele, iyangena ebantwaneni igcwele, iyangena ey'koleni igcwele, emsebenzini igcwele, imimoya yemona igcwele, imoya yongazwani igcwele, uxabana igcwele, imoya yokuxokozela igcwele, imoya konke kugcwele, kuningi and kuyashwankathela ngaso sonke isikhathi, kuyagcwala, kuyanda emhlabeni njalo. We need to be careful singabantu baNkulunkulu. We need to be careful, siyihlole imimoya singabazalwane, sikhuleke, uyikhulekele, uyiqalekise ingakafiki, uyikhulekele, uyi-curse isale kude, uyikhulekele, usheshe uyiqhelise kuwena. And ngokwenza kwakho kanjalo, you are helping yourself, you are helping your family, you are helping your spouse, you are helping to keep your happiness at stake. Uzisiza wena ukuthi ugcine uhlezi ujabulile, uhlezi unokuthula, uhlezi unentokozo ngaso sonke isikhathi. So nje, another bad thing ukuthi uthando lwabantu ngoNkulunkulu seliyaphela and umoya kaNkulunkulu is being drawn a lot kubantu. Abantu abasenandaba nokutshengisa uthando, abasenandaba nokusizwa. Umuntu uma kade efuna leyo nto, ufuna leyo nto nje kuphela. Ukuthi udingani, akasenandaba. People just want money, they do not want love. But bantu baNkulunkulu, you need to show love kunjalo. We need not to be up there, but we need to be at a level lapho khona sizodleka, sibe usawoti wezwe Kristu asilethile ukuthi sibe wona lapha emhlabeni, senze intando kaNkulunkulu, ngoba lokho kuyathandeka kakhulu enkosini. So asihloleni imimoya, ingasilahlekisi, ingasidukisi, ingasihlukanisi, kodwa siqineni, sibambaneni, sibumbaneni, senzeni intando kaNkulunkulu, sithandaneni, ngoba ikona kuphela lokhu uJehova sithandela kona, ikona kuphela lokhu uNkulunkulu akudinga kithi, ikona kuphela lokhu uNkulunkulu akulindele kithi. Nkosi nje ibe nani, inibusise, inisize kakhulu ezintweni zonke. Nihlale nibuyisane nemindeni yenu, nibuyisane nabahlobo benu, nabangani benu. Ningavumeli imimoya inihlukanise, ningavumeli izinto nezimo zinehlukanise, but nilwe. Do anything you can to show that love, because for the people who are coming, they will see ngabantu abakhona njengamanje ukuthi batshengisana yini uthando. And the more bengatshengisani, the people who are coming ibona abazoba nathando worse, abazoba ubudlavu, ubudlova worse, abazongabi nandaba worse. But-ke asihlaleni ebukhona baNkulunkulu, siqine, sizondle ngezwi lakhe, senzeni intando yakhe imihla yonke yokuphila kwethu, khona izohlala nathi, khona izobusa, khona izovezeka inkazimulo yakhe nothando lakhe nawo konke asenzela kona, ngoba uyasithanda. Let us show the same love, makholwa. Show the same love to people, show the same mercy, show the same thing, ngoba sisathandiwe, sisathandiwe izulu. Nathi asithandeni, sinakekele, siphilise, siphulukise, ngoba ikona uKristu akulindele nakufisa kuthina. Singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono kakhulu, akasithandi, bese uNkulunkulu uyabuthanda kakhulu ubungcwele. And-ke sihlezi sazi futhi ukuthi umthetho kaNkulunkulu kumele ugcinwe. Singatshengisi kakhulu izinto kanti we are breaking the law of God in the meantime. Size si-compromise uNkulunkulu by let us show love, show mercy and be balanced. Sihlale, sihlale ebukhoneni baNkulunkulu ngokwenza intando yakhe njalo, ngoba uyasithanda futhi usenzele umusa. For more videos nje in short clips all 10 minutes ikhona on Instagram, which is Lihlithemba Wendy Mzobe, Facebook Lihlithemba Mzobe, and then on TikTok it's Lihlithemba. Nkosi nje ibe nani, inibusise, inisibekele, buyele kuJehova, nihlole imimoya, niziphulukise, nizisindise. UJehova uyanithanda kakhulu, anibusise. Amen.